Sanibonani emakhaya, ngingu-Andile Khayelisiwe kanti nanka amazwibele endaba esikuphathele zona kusihlwa. Sanibona babukeli, igama lami ngumfandami Mbutho. Ngibhalile kaKhumbulekhaya ngoba sicela ukufunisa ukhazini wami uSimdope Gumede. Abaningi asebemazi njengoSimdope. Umzala leli gama lakhe lika Simdope kahle kahle amagama amabili. uSimpiwe mase kuba igama esasimbiza ngalo sisalusa noma makiwe diphinda simbiza ngoDope. ube uDope isikhula nje igama lakhe lokudlala. Uthe mikhula wacela ukuthi ahlanganiswe ongcono sithi uSimdope ngoba elika Simpiwe elithanda naleli lika Dope elithanda. U-anti wamletha ekhaya ngicabanga wena 1 years old. U-anti emletha ekhaya wahlala nathi umzali uSimpiwe. Wamna naye besilingana isikole sasiqala naye. Nasesikoleni nje kube umuntu active ekuthanda ukufunda kodwa eshayeka lapha. Bengumuntu owehleza eseduze kwakhe ngoba nje eklasini ubehlala kanje ngiwumuntu obemkopelisa. Bengibe ngimkopelisa bethi mayeshela esikoleni ngoba ngaleso sikhathi kwakusashelwa ngezincwadi. Mina obehlezi eseduze kwakhe emlekelela embhalisa izincwadi. Ngangize ngivolontiye mayengenaso isihlanu azosifaka encwadini mase ehambisa ngikhiphe izihlanu zami ngimfakele ngoba bekumuntu ebesizona naye kakhulu. Asinandaba nemali yakho. Into esiyifunayo singumndeni ukuthi uze ekhaya ngoba u-anti uyadinga, u-anti ukukhumbule. Imali asinankinga. Asinayo inkinga nokuthi usunemali. Umzala la ukhona. Mawenze uyibona le video siyacela ukuthi uze ekhaya.